Abahlekisa thina onhliziyo zibuhlungu bahleka ngaphakathi inhliziyo ziyakhala. Anganibone bahliphisa thina siyakhala. Lalela, leli gama silithenganga salisebenzela. Kanje sasikuzuka sekudala sishizila. Le ndame yensizwa hayi lesesikhule ngochizi la. Ukubekezela kuzala impumelelo sokwabanini besibeka amabala. Bakhafula babhekise ngakithi bezisondela ubala. Besidelela bethi siqhuba intwala ngewisa. Bezama ukusilwisa besilwisa. Abanye besithuka bethi simoshela isikhathi sethu. Kodwa sabashaya indiva saqhubeka nento yethu. Bakwethu, ukuzonda indlondlo kuyafana nokubona umfana emithi. Uma kungena indlondlo kukhala abantu. Bajabula abasithandayo bethi izitha ziyajabha. Indlondlo utalakhe into angeke uyibambe. Hayi ngoba sithanda ukubuka kodwa sokwenzela into yamehlo. Indlondlo enophapha ekhanda. Thumayena phansi komkhambathi. Shaya ingoma kushunqa uthuli kudabuka inhlabathi. Sazoqhubeka nokujabulisa abantu sihamba amazwe. Senzela ukuthi nabangakezwa ngathi bazwe. Phela yitho jikelele yitho makhonya. Ngeke nilunge lakithi omelana nathi akakazalwa. Asenzi kakhubani ukubambisana inhlonipho nokubekezela. Uma ungenze njalo nawe izinto zakho zohamba ngendlela.